Akuvama umusa, kuvama uthando, kuvama nezibusiso. uNkulunkulu akakulonde ngaso sonke isikhathi. Kabe uPastor ngithandile new flick. Sibheka la uphupho njengenjwayelo. Wena kwakho kubalekile ukuthi ungasubscribe ungalike le video lena. Maningi ama video siwenzile nawo siyacela ukuthi wavakashele wabheke futhi qinisekisa ukuthi uyayilandela i-channel insuku zonke njengoba ngehleza khona ama video siwafakayo. Ungakwazi futhi ube umlandeli noma ube ilunga empeleni le channel. Lokho kuyokwenza ukuthi at least imali ngakona R9 kube yona contributor ngayo kule channel. Kanti you can also use the account more nesifiso sokunikela kule channel. Ulucky Dawit morning pastor ngivuka kelani ephupho ngikupoluta ithambo lenkomo bengikupoluta ke kule ndawo yama joint leyo nyama emhlophe cartilage. Sicela ke ngisize pastor makwande nake singakusho kuphawu olungaba luhle uma udikatikana nethambo ukhipha inyama. Nake singakusho number 1 noma uphupha amathambo kuphawu luhluma uzama ukupuluta inyama noma ke ucecebula inyama. Lusho kimizamo yokuthola imali yanele nedingekayo. Uyabona. Number 2 asisithi kodwa ke manje usuphupha amathambo kuphawu uma uwaguguda nje engenanyama. Lusho ukuthi ke usuke uzoyifaka enkingeni ngenxa yokuthi mhlawumbe uthathe inqumo engalungile. Number 3 asikubheke njengokuthi uphupha amathambo kuphawu luhluma uzama ukuwadla enezingcezana zenyama. Lokho kusho ukuthi kancane kancane uzokhululeka ngakwezimali futhi uzogcina ukwazile ukuzimela ngokuhamba kwesikhathi. 4 futhi uma uphupha amathambo sikuthatha njengophawu luhluma uzama ukuwadla enezingcezwana zenyama. Lokho kungabuye kusho imizamo yakho yokusebenza kanzima ukuze uthole isixazululo seyinkinga zezezimali zikukhungethe. Yabona. Okunye singakusho ukuthi number 6 mhlawumbe uma uphupha amathambo kuphawu luhluma uwaqhephula uwephula ukwazi ukwaqhephula ukwazi ukwaphula ukwazi ukwacrusha lawo mathambo. Kusho ukuthi usuku uzokwazi ukunqoba nokuphumelela kodwa uyobeka engcupheni yonke into na wonke umuntu ukuze ukwazi ukufeza izifiso nezinhlelo zakho. Kusho ukuthi ke umuntu mhlawumbe ozophumelela kodwa noma enqobe ngokubeka abanye abantu engcupheni noma ezinye izinto engcupheni ukuze kufezeke lokho sikufuna ukufeza empilweni. Yabona. Asivale ngokuthi ke number 6 uma waphupha futhi amathambo singakuthatha njengophawu luhle nje uma uwakhipha amathambo enyameni noma uqeqebula amathambo enyameni uwakhipha enyameni. Lokho kusho ukuthi usuku uzokwazi uxazulula umzimba obukhulu nezinkinga ezixakile ngempumelelo. Yabona. Okusho ukuthi nje ngamanye amazwi lapha besibheka nje amathambo inyama esemathambeni ucecibu ukuwadla uzama ukudla lento leyo ukuthi cha kungenzeka kukhona ukuhlunga kulindela lapho ngokuhamba kwesikhathi. Kungakhomba imizamo yakho ngakhomba ukusebenza kwakho kanzima ukusenza ngokuzikhandla kokulethela impumelelo nomfuzo omuhle. Uyabona ke siyabonga kakhulu sibheka la udaba ulikatawu Lucky Dawu. Kodwa ngizivale ngakho ukuthi ke besikuvezile ukuthi kodwa uma uwaguguda amathambo engenalutho to engenanyama engenalutho lokho kukhomba ukuyifaka enkingeni ngenxa yokuthatha inqomo mhlawumbe ezingalungile noma engaphusile. Siyabonga kakhulu ke besibheka nje uququda amathambo ukudla amathambo. Yabona ke kodwa phela mhlawumbe la inyamanyana ngaze ukuthi siyabonga kakhulu ke nizana ukufana Kuleka kuyo Jesu